Ayikile impilo esiphila kiyo le. Imbi khulu ababotshwe bahlalele futhi ejele. Kuyamangaza mkhashi ukuthi utshanjani umuntu ejele. Or mhlawumnye sebusika sekwathola imlilo ngaphakathi ejele. Ngasho ngathi la akusese yiyo iSouth Africa, imovie Africa. Bonke bazotholakala banecala lapho bagwetshwe. Inkhiya zilahlele ibhlungu into abayenzileyo abashushiswe strong. Yazi ngibhlungu ngendaba yenzakele kundeni. Wakahleko kubhlungu iyarara kobana wenze kanjani. Singena kanjani isidumbu ejele. Kodwa kumuntu ekumele acacise kuyona yonke lento uyena usabo besta ekumele akhipha abantu abathumile ukuthi bamenzele lo msebenzi. Ngakhulu abantu abathintekayo kuleli cala lokuphuma kwathabo besta okubala kubo onogada wasejele ngoba bayengenziwa ngani i-DNA test kwasekuqaleni. Kuzofanele bavule icala ngokwabo ukuze kuzophenyeka ukuthi isidumbu somntwana wabo sashiswa kanjani. Bakubanjwe kwamuntu umsasazi owenze lena into bagwetshwe ubume entolongweni bakungadlalwa ngomsasazi akuseyixesha lokudlala ngo. Selikhulu kakhulu uphenyo samele lenziwe malana nalesidumbu salomfo ngoba naye uThabo Best ngeke samkhipha ngaphandle ubekwazi ukuphuma emahotela benonandipha evalelwe ejele. Emajele ala ekhaya abhlungu ngoba awafana la seZimbabwe. eZimbabwe ulala ugobe tinyawo. Kagoge Swatini udla amanqobo. Manje la ekhaya babukela kuma TV badla tinyawo.